WhatsApp numbers nama-phone numbers ayi-6 omakoti babantu ayinayo owayo. Uyabona umuntu othanda ukwenza loo nto omlindela ganwe abe nomakoti bese umbingelela nje umkakhe. Sabona masibanibani uyombona ukuthi uyojuluka kanjani. Uyazi ukuthi ujulukiswa yini? Ujululiswa ukuthi lokho akwenza kwabanye ubone ukuthi nawe usuyakwenza kuyena kanti awenzanga lutho umbingelele. Yena wathi umebingelela umuntu ukhona something akazezi ukhupha isono. Ukhupha inhliziyo uba nobukhali ozongifundela iBhayibheli afunde 17:9 bese ngihlala phansi. Wena uyathanda ukusilandela phasi yakho uye abanganaso isikhathi sokwenza umsebenzi wasezulwini ube nesikhathi sokushanela umgwaqo sekuhleni awuvukhile kushanelwa abantu ngamabhulukwe nangey'keti zabo nangamabheshu wabo bayehla nje bayinuka bambuza ukuthi uyabhakaza ukuthi uyedwa nje odla ama-fried emini akushonela ibandla kumina wemke indoda isizabova inzipho indoda yomuzi idla ama-fried nentombi esalindela ukugana nentombazane elindela ukugana idla imili akudliwa kumiwe kuloya muzi esiyakuwona. Bani ofundayo afunde. Inhliziyo iyakhohliswa. 79 inhliziyo iyakhohlisa ayami yakho neyami iyangikhohlisa. Ngithethe ngirayida angikho rayida ngikamanga kahle ekuseni. Wazwa? Kunakho konke. Inhliziyo yami ikhohlisa neyami neyakho ikhohlisa nazo zonke izinto kanti nganalutho ufana nami. Yonakele kakhulu. Isibozi sento athi umuntu mina ngikholwa ngenhliziyo ukholwa ngento alungile enukayo ukholwa ngesibozi. Ubani ongayazi? Ujehova yonakele kakhulu inhliziyo njengoba ukholwa ngenhliziyo udala epolitiki. 10. Kahleko ungadala ngikakuvala bona ukholwa ngento engalungile mawuzothetha awukholwa wena ukholwa ngenhliziyo ukholwa ngento yonakele. Lungisa inhliziyo yakho kuqala uthi ushebe vuma inhliziyo yami vuma ngimlande ngimlande Ujehova yonakele kakhulu qhubeka. 10. Mina Jehova Mina ngiyazwi lezulu ngihlola inhliziyo ngilinge ezibilini ukuba njengoba uphambi kwami ngithanda ngempela khona lokhu phambi kwakho kanti akakuthandi. Libe ikholwa elinothando wakwa-F Love ukuba ngiphe lowo ngiphe lowo njengokuhamba kwakhe. Ngiyabonga baba hlala phansi ubhanana ngavele uzodlula uyithengele lapha benze ukuthengele uzodlula uyithengele empotudli. Laze wazwa inkinga umuntu okholwa ngothando lokwaphila lokukhohlisa i-pretending love. Uthando olulungile ufair love. Mawubonile vele umoyizele ngempela umoyizele imkakha yakho bamoyizele igazi lakho. Uyayithanda-ke ngikho uyabona kodwa ungikholwa sawubona yebo sizwe izulu uyaphila hayi ngiyaphila uvele ubhoreke
Albawa unyas. Ngolonze njani? Kore. Ikhono lihle likumalisa lapha. Lihleke khaza amazinyo kwaba namazinyo. Mina ngisenako amazinyo sengaba nesimo. Sebeyiphumela nje nokuyihlazo nangodeke iphumela. Uyabona ikhono ngene eColgate inenkinga. Ngoba kukhomba ukuthi ayihleke amazinyo la kangcono, lihlala li-right all the time. Lihle ikhono ehlekayo. Ozwa umuntu ehleka madoda. Wazwa umuntu enenkinga edlusha ingamo nje ungawazi ukuthi uthenge lo bantu. Nkosi yethu khona uzozabuye nje uyoyilayisha imvunulo ebuhleni uzozabuye kodwa engayanga emgidini. Khona uzohamba nebhesi lakhe uzozabuye engakaze ayithintise ngey'mambane. Bafana engagangi evangeli. Alungile insizwe egange abona lihle ivangeli masiphethe umuntu eyinono. Sibuhlungu ivangeli masiphethe umuntu eyinungu ongasithandi yena. Uyabona ngithi uma ngiphethe ivangeli ngiyinsizwe ngigane umakoti wami. Yabona sitende nginomkami siye esotweni. Wonderful day. Masihamba nginomkami siye enkonzweni sihamba sobabili asikhohlisani. Umkami maCalifornia yakhe ngiyayithatha ngimnike noma ngiyiphendule uma nginesikhathi akukho okuyimfihlo. Ngiyabona la emakethe angikho beduze baba ubuthelisi. Ngiyabona la emakethe la abantu abamazi uSwidi wasemlala ogcine semvangeli wayo-dispatch ekhipha amabhasi akophe legenda kuyena ekhipha ngo-5 minutes 10 minutes whatever ebheke emlala. Kwakunomama oyidayisa inyama ngaphakathi la. Lo mama kanti udayisa nje ukopheletsheni akamnikeli incwadi yokudayisa. Waqhamuka ama-black jack wakusena ama-black jack la eThekwini. Ubeka inyama ngaphakathi udayisela abantu abagibela emabhasini kakopheletsheni. Aqhamuka ama-black jack kwakude ukuyithukusa le nyama. Kanti iyabila le nyama. Emgqonyeni hayi ebhakedeni wakusena emgqomo. Lo mgqomo uyashisa lo mama uvela hlala phezu kwenyama. Hlala phezu komgqomo. Afika ama-black jack ambingelela edlula. Abuye ama-black jack mama right. Wathi lo mama right. Waqala lo mama wamfoma. Abuye ama-black jack mama uyaphi. Kade kukhona ama-black jack la bafuna bakithi. Angilazi iThekwini ngibona iThekwini sekwabanje. Uhambe la. Umuntu oqala wabhinqibhe kwaba uShabane. Lo eshala amabhasi kakopheletsheni wefaka iy'mpapha ithini. Abelungu babegelwa amabhasi ayebheleya bake bafike banqaba ukugibela bebe uShabane efaka isitomo eyikazela yogibela ebhasini ephulufa ibhasi liyebheleya. Athi shisi. Ahamba ama-black jack alale abuya ezani mama waqala umama wathatha ithawula wayisula emsweni wathi mama uyaphila. Wathi umama ngiphilile wey'ngane zami. Akaphilile uhlezi phezu komgqomo. Umgqomo uyashisa inyama iyabila phakathi. Ugqoke isishweshwe. Abuye ama-black jack afika kulo mama ulungothi umama yini adala nginake kangaka. Umuntu uma edliwa yisono uba nolaka. Umuntu wenemfihlo umbona ngolaka. Ulo muntu unemfihlo. Mama cha besibuza nje. Wathi nginake naye. Ofika inyama iyakhuluma la. Umgqomo uyakhuluma la. Abuye ama-black jack umama uyaconsa manje. Mama hayi khona. Awusukume besikise ekliniki. I-BP yakhe iphezulu kakhulu. Afanele siduke kanje kuseni kanje. Wathi mama enzeni nginake naye. Ambamba amaphoyisa amsukumisa. Sephelile. Sephucukile. Nesono. Leso sidla ngenkani lapha emzini kaNkulunkulu nalokuqala liphuza ngenkani lapha emzini kaNkulunkulu bugcina bukhipha lamathambo. Uyabona uma usuphume lamathambo lawo. Khona amathambo lawa aba yiqhubu lesifubeni. Yini? Ingobaba. Uyabona uma
kusho ngasebuke emuva sesefuna ubheke phambili phela nesono kasidala umuntu uyasidla umuntu isono ajabulele iy'namba ey'phakathi la efonini yakhe kodwa ekupheleni kosuku lezi iy'namba uzoyanika iy'ngane athi ingane ey'dilijeleni nomhlolo uyena wathatha umhlolo ofake phambili leyo mama wakhe esukuma wayesephelile ukuba wathela amaposta abantwana ngiyazama ngizamela iy'ngane zami ukuthi esikoleni wayezophila kodwa wayehluleka ukuvuma ukuthi abantwana ngiyaphatha nami wathi akanalutho kanti usunenkinga uhlezi phezu komgqomo obila nawe mntakothi nambi uze isikhathi la uzongamukelana khona umoya uze uyaphila mfundisi mfundisi kulungile ukhona kodwa ukhona mfundisi kuthi isikhathi ongikhuluma njenje la uzongamukelana kabili umoya umqili namanga kuphela kuqedwa umlilo kashembe engakafiki kuye uyabona kuyinkinga nje sontweni phathi ivolobolo kuthi isikhathi lasothi masingena sizokuthandazela siyisizwa uthi bangiko othandaza umuntu angakaze ngimbone ku-23 ngilokoti ngengakaze siphushana nemgidini sinuselane ngamakhwapha asidulukile sizinsizwa bese uzothi mahambe bese ulindele ukuthi uzongibona mina ngizongingcwaba hayi kabi mashesha umlenge ngophela ubungiphusha ngamadoda nawe uyabaphushe-ke abanye ngamadoda okade uphila nabo bakuyise ekhaya bakuphelezele nesono mntakothi njalo kodwa lenkinga yokuthi uhlushwa ukuthi nje uthanda amashidi amhlophe emadadeni usezwamlahla umfazi wakhe engabe uthenga amashidi amhlophe omunye uthola ukuthi umlahlile umfazi wenhloko amkhehla amlobola wamkhiphela ishumi lenkomo plus nenkomo yokukhehla ngaphezulu umlahlile lo mfazi uhamba ney'ngane lezi ey'gqoka lamabhlokho opepe le onganomuntu uma phezulu adishwe njengesigqulo ayibotele okhomete liphumula uba sengakini funa lugrisi funa livaselina funa lonke into yokuthi alungile ulahla umuzi kayise wawubulala umuzi kayise khona ikomethini noma ngafuthi izindlu zodala kodwa sekhaya khona ukuthi mambuzi ukufa ekhaya bashumayeli kufa ekhaya athi umuntu ukula akakwazi ukukhomba kubo ngoba uhlezi eThekwini uhlezi efletini ngaphandle kwesizathu uhlezi efletini ushintsha labaya nje ungena labaya ushintsha labaya uyitshetha usile kodwa ekupheleni kosuku isilibe esikhulu uye umuzi kayise awukho afike ukufa ayongcwatsha emathuneni la othi uma usungcwatshiwe kwaphela 10 years kuphinde ngcwatshwe omunye phezu kwakho awunalo ikhaya kufe ekhaya mangisuka la ngiya ngizophelela khona ngihlale efletini ngatshela umfoka baba uhlathi mkhona la nje ngosonto la ekhaya ngamtshela le Thekwini ngathi wemfowethu uhlala efletini wathi wangibiza ngazodla inyama ngayidla ngabuye kwesibili ngayidla thoko kwesithathu ngathi wemfowethu wathi mfowethu nayinyama ntambama ngesabathi ngathi mina ngedla inyama wathi ngathi mina wathi ngathi ngizala makhotoza yeke njengozalo skephe nje sinawe sobabili ngizodla inyama kuwe ngikuyeke ufe ngiqedele othoka kanjani mfowethu ngathi angidli inyama yakho namhlanje angikhombisa indawo yokuhlezi la efletini okodwa mngane uzofika sikhuphuka amastebhisi isidumbu sakho sila endlini sofe sibeke ekhandleni khona inkonzo ekhandleni ikhandle lakho zolilayita la endlini wathi ngqi athi uma ucanga isidumbu sakho sokwazi ukwehla la yokuhlala 11 floor nje siya phansi sofuka sinjani phansi isidumbu sakho wathi kasala na inyama yakho ngoba awukhombisa uzalo ubaba wabethe kasala nayo ngaphuma ngahamba ngamshiya wasanembeza wamudla kwaze kwasa wavuka ekuseni wayibona ebheke ekhaya wafuka wakho umuntu unomuntu la uhlezi khona wani bebisi la uhlezi khona uhlezi kahle usheba umehla welethu yisola wodwa esihlobo sethu awuthinte njalo
lezi ingane nje ozofika uyicekele phansi ebusheni awuthinte ndaba awunanembeza kulezi ingane labantu eyicekayo uyaceka nje awuloboli uyaceka nje awushadi uyaceka nje asikaze sigibele ibhasi eliye khweni lakho kodwa yinto into abongayazi esontweni abekho abantu abangcolile ongabazi kodwa bona akekho okuphenyayo abantu bahlonipha ushembe ngoba uthi ushembe hayi inkosi ngiyakubona Jawu kodwa ayiphenya mina abantu wena abaphenya abanye kodwa ushembe hayi inkosi Manazaretha ngixolise ngokufika late ngibe late bengisawulungisa kwenye indawo nakhona-ke ngihambe bekhali nginyembisa ngathi hayi ngedatoni manje ey'bungu la kwakusotha khona indoda engizalayo kuyayiphuma la eStandelburg ABC ingene la ifike isonte iphume la bese ihamba nonxa isuka wayo iye ekhaya wena uphuma emsebenzini ubhekile abantu babe bethola nxa isuka bejoja usuke usebenza overtime imali ye-overtime uyayibona umkakho akazogcinani umkakho ekulandela awusafiki phela ekhaya uyakudinga ekhaya uhlezi la ayekho inkinga bangcwele akekho umuntu ongenaso isitha angiphakamisela isandla uthi ungibona nje mina wena bangithanda njengemali anginasitha akekho la endlini ongenaso isitha akusiyena umpela isitha sami inhliziyo yami ngoba inhliziyo yami engitshela into e-wrong ukuthi i-right ibe i-wrong isitha sakho ubani inhliziyo yami esami ubani inhliziyo yami uNkulunkulu asenze sibe ngcwele Nkosi ayisuguqa wabangcwele